Nangwa umakhala ekhikhini wakho ke Sibeko, ongena umakhala ekhikhini. Ngifuna usebenzise kahle ndodo ngoba sabadoba labantu. Usha nje umuntu odakiwe, ngithi uyabona. Khulumele phezulu umemeze uthi wena, "Hello, hello, hello." Bona bezodonseka labo tutsi. Hamba. Hey, Nomcu. Abukho yini ubungozi la? Ngoba ezinye zale gilamkhuba azikumisi nje. Zifathi zikuphokoze ngenhlavu, zikuphokoze ngenhlavu, Bese ziyakhuthuza usulela usufile. Manje mina njengomuntu ohlakaniphile, ngifuna ukufana namaphoyisa labaphesheya yabona, labathi amantanda khava. Ngigqoke lama bulletproof ama vest, yabona? Bese nginginika nina ke la ekhaya ninginikeze nale ekhaya bulletproof ye vest. Hey Ntona chief, ngicela utshele lo muntu ayekukhuluma kakhulu. Shut up wena man. Lalela weSibeko. Nakho kuzokwenzeka. Bazothi bengakakuphuthumi sobe sesibabambile. Ya, hayi, leyilungile. Awushoka. Kuleyo kudakwa. Ukhona yini umuntu ongadakwa ebengaphuzile? Hayi man, awufake okuncane la. Imali enokudakwa lokho. 50. 50, hey. Akuna 50 la. Na 10 rand kuphela, bamba. Hayi, fasa. Jali sweet lam lomkhuhlane, my Vicks Vaporub. Khulumani. Nithi nwathathephi ama cellphone. Iblan tema ena yona re nketse Hotman le bang ke Mfukeso. Kanti umfuke une cellphone naye. Umuntu wasala madoda, yazi? Yana. Kini madoda. Nansi le migufa la before zethu entanga. Kanti lo msebenzi kade noqhuba, ha? Hey madoda. Nansi cellular yami. Asiyo lento le. Icellular yami. Makwele. Kutheni ningamasela nje? Kutheni ningamasela madoda? Hey, chawe. Umuntu uthatha umthetho ufakele wona ezandleni zakho. The law.